Hawu Lerato mama, ngiyacela ngiqome ntokazi, ayiswenze ukuthengela imali. Hayi bo, qinisile yini? Ngizokuphendula ngo-WhatsApp. Lerato, anginalutho okwamanje, kodwa ngiyakuthanda. Ngiyahamba nge-America, ngizobuya ngonyaka ozayo. Ngizobe senginayo le mali oyidingayo. I will take care of you. Ukuthi nje ngicela ungibekezelela, unginika nethuba. Uyazi ngiyakuthanda kusuka sibancane. Awu, sengiyitholile futhi inyama yami nomsana. Izofika soon. Ngisayimarinate la. What's the point of saving ubuntombi bami only to lose it? Kumuntu engisazomlinda yokuphanta, qede hlamba ngile, mase right. Ngcono lo successful. Noma kusasa yaboba ngathi khaya nywe inkomo kama ngi-covered. Noma kusasa kungenzeka ngikhulelwe ngi-covered. Noma mhlambe singashada ngi-covered. Ngeke ngibe lo mama lo uzomthola yabona Hayibo baby, ngithengele imali. I don't understand kodwa like this is our first date and skins like lutho yabo. This is a lot. Like, why? Relax, Lerato, my love. Kuyilutho konke lokho than igolide wena uyilona kumina. You are pure and beautiful. That's why you deserve the world. You deserve the world, my love. Tomorrow, ngifuna siyohlangana nama-business partner wami, yes? They need to meet you, their future CEO. Intombazana ubaba kababa. ahlale kuphi imali, ubaba ahlale cabozi. Nami mntanami, ngifuna ushada hawu. umuntu ofana nobaba. Ngiyakutshela vele uzobe ufuze ba kumele ngiyenze abazali bami babe proud. Mntama ungithengele imoli. Hawe ma, angeke ngisengitshele umuntu. Ngifuna nabazali bami babone i-surprise mase azongicela la ekhaya bolo. Uyabona lo wamanje. Ngiyakutshela uzongilobola kusasa lo ngokusayo. Ngifuna babone i-surprise base basamangalela iy'nkomo. Ngithi zaka nayo imoli. Mnumzane.